Uyazi Ndlovu, kufanele sishaye into ecokeme kulo msebenzi. Bengidlala isitokfela. Ngakho uma ngidi kusasa lokhu kusayo uyakuyikhipha le mali uye ebhenki ngazi ngisho isikhathi. Ngakho-ke Ndlovu, umsebenzi uyangizwa? Ya ngilalela. Lalela-ke ndoda. Njengoba mina sengiqhamuke nesu lomsebenzi, wena uzoqhamuka nalo. Khululeka mfana wami. Izigebengu zikhona kodwa ziyakhokhela. Hayi, akusimanga leso mfethu. Into e-right leyo. Okusho ngumthetho sesisakarish. Yes, Oled. Letha la lesikhwama. Hawu kodwa Nkosi yami. Sizodlala la Oled. Oled, uyasinika lesikhwama noma usinike siyasebenza la khona la sisaphuthuma khona noma ngingamduba uphutha sekhaya. Hawu kodwa Nkosi yami. Sinike lesikhwama. Hawu kodwa ngemali yabantu engaka kodwa Nkosi yami. Ngingamdela impilo yakho ngemali yabantu. Hawu kodwa Nkosi yami webantu. Siyazibongela. Hawu kodwa Nkosi yami. Fake eTaliyane. Yizo. Bambeni abantu. Bambeni. Sekukhona into engingayiqondi. Hayibo Mangidi. Wenze njani? Sakuthuma imali wabusa usitshela ukuthi khona into ongayiqondi. Iphi imali? Hayibo mama, noma kuthiwa uyadlala kodwa kudlalwa kanjalo. Siphi isikhwama nemali? Ngithe ngehlike ekhumbini. Ngahlangana nabafana ababili. Bangikhomba ngezibhamu. Bebengikhomba ngezibhamu. Bayithathe yonke. Yonke imali akade ngiyiphethe kwasikhwama Oh. akade ngisiphethe basithathile. Akukho lutho kuyimanjena. Hawu, imihlobo. Wemangidi. Bengishilo ngathi uboqaphela ngoba lezikhathi zimbi. Hayi man. Madoda, lento isobala lento. Akekho bekade azi ngayo. Nokusho ukuthi ke kushuthi la phakathi kwethu kukhona inyoka la. Eneke futhi ke mina ke ngikusolayo njengamanje angifuni ukukufihla. Wena Sipho kanye noma wakho ngiyanisola kulento ngoba nginithembi. Ngazi ukuthi kukhona vele bekade niphezulu kwabo. Hayi bo ndoda, ufuna ukuthini kumina kahle kahle? Awuyeke lento eshoyo izongicasula. Ufuna ngithini? Wawuthi akuphi uma wakho wena ohamba uyothatha le mali? Ngithanda ndoda awuyeke lento eshoyo izongicasula. Hey, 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 webafana, hey, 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 webafana, webafana. Hey, indaba ningahloniphi. Indaba nifuna ukulala nifuna ukulwa phambi kwethu. Funa ukushayana. Aha, uyathini? Kula ngivele nginishinqa, aha fuseke. Ngiyahamba. Dungwa. Basebenzile abafana. Gajile. Nayi imali. 60% ngowami. 40% ngowakho. Mamisha. Uyazizwa kahle egatsheni ukuthi uthini? Ungasho kanjani 40% wami? Ekubeni kuyimina engiqhamuke nesu la nomsebenzi. Uyazibona ukuthi unjani? Mina ngiqhamuke neplan yomsebenzi. Kodwa uthi angithathe u40%. Usala no60%. Uyangichathela Gatsheni. Mm. Mntungwa, yimina engibizile izigebengu. Oh. Ngokubiza igebengu, bona ngithole namakinati. Wenzeni namakinati? Wenzeni namakinati mina? Thatha nayo imali uhambe nayo. Gatsheni, lungile. Lungile Gatsheni. Wesiphi? Yebo mfowethu. Kodwa uke wamnothisa uMntunga ngalesa sikhathi sikhuluma laphaya. Yazi mfethu uMntunga mina ungixakile nje indlela enze ngayo. Yazi nje uvele nje wa-acta nje suspicious nje kanjani. After nje lela point leliya. Mina wavele wangixaka wangisolisa nje kwangazi ukuthi kukhona vele into obekade ephezu kwayo. Uyazi bengithi mina kuphela oyibonile leyo nto. Hayi kodwa yazi uMntunga mfethu ungisolisa nje kakhulu. Ama-gents. Hawu madoda. Nenze kahle ke nasheshe nafika. Sibizelweni thina la? Kuyokusiza ke njengamanje ukungafuni impendulo zokuthi nibizelweni. Madoda. La silahlekelwe imali, imali eningi kakhulu. Futhi ke kulahlekelweni kwethu ile mali sisolo yihlo. Sisolo yihlo. Ngaba nazi lutho nina ngalokho? Yazini mfethu, kokusiza ukuthi ubale amagama akho yezwa. Kahle kahle phela wena usahlukile nomuntu ositshela ukuthi obaba bethu. Bayizigebengu. Ngisaphinda nami ngiyabuza madoda. Niqonda ukuthini ngale nkulumo yenu? Ninganyatheli madoda emsileni ngoba izovuka bese niqhwabaza. Kulungile-ke madoda, kodwa kufanele nikwazi kusazoshuba. Uzoshubani banike futhi lo. Uyahleka kumnandi. Kumnandi awumuzwa lento ayisho ukuthi uthini. Uthi kusazoshuba. And futhi akadlali bafana bami yezwa. Awukani machisa nina niqondeni? Ungabuza ukuthi siqondeni angithi sanitshela ukuthi oyihlo yini abayidalile. Manje thina singenaphi lapho? Manje nina ningenaphi? Lo mfana kuchaza ukuthini meloke straight nishe sitshela ukuthi inyoka singanyatheli emsileni ngoba izosinqwaphaza. Nina manibheka ninganqwaphaza thina nini? Cha ukuthi ngiyamazi ubaba. Nichaza ukuthini ngalokho? Uma ngabe ukuthi uyamazi uyihlo manje kusho ukuthi wena sitshela thina ukuthi uzosinqwaphaza thina. Lalela la mfana wami. Mengabe ungayazi into ozoyikhuluma ngicela uyigcine ngaphakathi kulesi sifuba sakho ngiyezwa. Ngiyahamba mina. Ngisamba. Unobona nihambe. Yazi lezi zinja ziyabheda. Hey bagoloza lapha fana. Uyababona nibahonga kanjani mfowethu? Hey ndoda, lalela la. Uma uzoqhubeka nokulandelela le ndaba ye-stokvel, nguwena ozolandela ngoba sengiqedile ngomngane wakho uSipho, uyezwa? Mngani ade ngagcina uThabiso ngisa right nje. Awu si right mngani wami and siyabonana nje sikhuluma nje manje uzongilanda. Kade ubuya ngathi awukho right. Hey mngani wami, kunento ekumele ngitshele wena yazi. Ungakhuluma noma yini nami yazi nawe. Kodwa mngani ngicela ungangijajiki. Angikaze ngikujaje nangelilodwa ilanga. Ngikhulelwe mngani wami. Hayibo. Ima ungaqeda nonyaka noThabiso usukhulelwe njalo. Hawu, ngoba uthembisile nje. Ukuthini, ukuthini? Ukuthi ngeke ungijaje. Oh, uThabiso uyazi kodwa uthi ukhulelwe wena. Ucabangayo ngoba ngikamtsheli. Ngiyasaba futhi ngoba ngitshele kahle ukuthi angiprevente ngasindwa ngenyawo ke mina. Mngani kuzomela ukuthi umtshele uThabiso. Umndeni wakho ungakatholi. What if ayiphika mngani wami? Angeke ayiphike. Uthabiso ke loyo mngani wami uzongilanda kumele ngihambe. Hey ntombi jabula wena. Olonda ngemoto. Bye bye ntombo. Ngiyabonga Thabiso ngokungilanda sengifikile ekhaya. Hayi kunankinga sithando sami. Kodwa namhlanje nje uyangisolisa. Ngibona ngathi awukho nje right namhlanje. Khathele. Hayi kanti ngiright. Ngisho ukuthi khona into embi ezokwenzeka. Ah. Ngasho kanjani ukuthi khona into embi ezokwenzeka? Kusho ukuthi wena uzoshona. Hayi bo. Hayi bo baby mina ngisafuna ukuba nawe nje. Hayi baby no. Ngizokubona mhlawumbe ngizobuya ngizokulanda ntambama sokwazi ukuthi sixoxe. Hey, nezandla ezinhle yazi. Ngiyabonga. Hey kodwa buka nje black and white. Ngiyakuthanda yazi. Nami ngiyakuthanda. All right. Thabiso ndodana. Awu yebo, Gatsheni. Uma ngabe abangani bakho bekubuza esikoleni ukuthi ubaba wakho usebenzaphi, uthi ubaba wakho usebenzaphi. Oh, wazwakala userious baba, yazi ukuthi abangani bami abakaze bangibuza ukuthi mina ithama lami lisebenzaphi. Kanti vele kahle kahle wena baba usebenzaphi? Mina ndodana, ngangincama ukushiya isikole. Ngajoyina umsebenzi bayisigebengu. Manje yena ngifuna uma ngaba ngifa Thabiso, ngifuna ujoyina umsebenzi bayisigebengu. Uthe wajoyina ni? Umsebenzi wayesigele. Ufuna mina ngenzeni? Ngifuna ungene esikhundleni. Ngeke ukubone lokho baba. Thabisa ndoda. Ngeke uzukubone lokho. Ufuna ngithini baba? Ufuna ngijabulela ukuthi wena wangikhulisa ngendlela ehlukile nezingane, wangikhulisa ngemali egazi. Ngeke ukubone lokho baba. Khohlwa. Thabisa ndodana, aniqinisele, beyindoda. Hlukana ba umfazi. Oh, umfazi mina baba. Okay, angiseyenako umfazi manje baba. Sengikhuluma nawe njenganendoda, man to man. Lento oyikhulumayo baba. Isende. Yabona ndodana mina ngitshela kanjani yazi. Ungaphili ukhuluma into ikhuluma mina yazi. Phila ukhuluma into ikhuluma mina yazi. Sho bhoza yami. Roger. Wangibiza ngokuphuthuma ungaka. Yindaba kwenzakalani? Futhi ngithi ngizokufica uNondlovu. UNdlovu. Mina noGatsheni ayisashayisani. Wena noGatsheni. Mina noGatsheni lutho lutho. Ayisashayisani. Lutho lutho ayisashayisani. Nibangani noGatsheni? Hey Roger, uyalikhumula la saka. Esakujuda wena. uGatsheni wafika walichatha lonke kumina. Pho mina ngifuna ke la? Hawu, Roger, ngizokunikeza isipani. Awuze nesipani ngilalela. Lalela, lela saka lela elilapha kuGatsheni. Ngifuna ungilandele lona, uzolibeka la. Mina futhi ngegatsheni. Ekubeni ngisebenzela uGatsheni. Futhi wena uyazi ukuthi mina ngithembeke kanjani kuGatsheni. Roger, kanti isigebeke sijani? Usho ukuthini? Usebenza ngokuthembeka noma usebenza ngenyuka? Ngisebenza ngenyuka. Pho manje. Ngoba mina ngizokunika umholo ophindaphindiwe unalowo uGatsheni akade nginika wona. Kabili. Times 2. Hayi musho njalo khululeka. Ngizokwenzela umsebenzi. Lalela ke Roger. Zihamba nentwana yami le, siphephele. Le ntwana lethwasa leli, ngizohamba nalethwasa leli futhi mina. Ngothwasisa manje laphana. Akasilona ithwasa siphephele. Uyawashaya amagame. Le ntwana yakhe iyakwazi ukubamba umshini. Hey. Ungo. Hayi musho njalo anginankinga. Nazo ke Roger. Sharp. Baba, ake sibusiseke nakukudla baba esikuphiwa umdali. Awu nkosikazi. Awume uthandaze mina. Hayi hayi ngiyabonga. Baba siyabonga naku ukutya baba usinikeze kona namhlanje baba. Baba lokutya baba kubusise baba noba kuncanyana baba. Baba kubusise baba lokutya uhambe bathunjini kahle baba. Kubusise baba ngegama likaThixo baba kuze kube phakathi. Amen. Amen. Awe ma. Awe ma. Pasi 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 pasi. Yo. Kwenzakalani? Umsindo mama, umsindo mama. Hey madala. Awe ma. Thandazo wakho unamandla ne. Ngathi usuyayibona nje indlela. Yena madala cha sodlala la eh. Sinike imali, siphume saphi sikushiye siphele nje nomndeni wakho la. Uma ningayitholi lo ngenzani? Hey madala, ufuna ukubona kwenzani? Awe ma. Hey wena, vu. Hey madala, uyayikhipha le mali noma? Ngeze ngiyithole. Ngeke siyithole, ngeke siyithole isigebengu sami. Ah senze kanje, sivele siuqede lo mkhuhlane. Angenze nje. 5 4 Yona mfana. 3 Hlobana lento yenzayo. 2 Hamba uthatha imali lapha phansi kombhede. Ushiye mina phansi, ushiye umndeni wami phansi. Awaseshile manje. Inkabi yami. Ngike ngathi mdala uzobona. Alingi udlale ngathi asikuzodlala la sosebenza la. Meke ngabuya nayo intandane ngaleli mali, uzobona into engizoyenza nkosikazi wakho. Uzosola wena khehla. Yebo uyayithola le mali. Iyona leyo. Sure. Iyama, thank you Jehova. Iyona icheck Roger. Oh, Roger. Ngathi ngwena lo. Ewe sinayo komsimbo usuwenzile. Uzala wena mdala. Sam. Khoza. Ngiyatshela ngoba Samba. Hey, samba wena madala. Hayi bebolo. Simsaphi lo madala manje ngoba vele mase sitholile indaba zingamshiyi. Eh, khumbulani phela bolo ukuthi sidila nobandana. Khumbulani bolo sidila nobandana. Kuma madoda lento lenzayo noyimela. Roger, noyimela lento lenzayo. Thula wena. Madoda lento lenzayo. Hey, thula wena. Ikuse wena. Noyimela madoda lento lenzayo. Hey wena ngishaya wena. Emfethu, ngoba uyazi nje ukuthi inja le. Ekugcineni lenja lesoyishiya manje la, ekugcineni kusasa isibuye izosiluma nje lenja. Pho nithi akwenzakaleni bolo? Eh ayife lenja le. Balento nenza noyimela. Dubula mfana, dubula. Hey matshitshi, asimashe matshitshi. Baba, baba vuka. Akhala abantu benzeni man. Vuka baba. Awu lekelele baba khala nkosamnangu mnyana baba. Vuka mnyana mvuka. Vuka tsama vuka. Vuka ngone ngapha wayeke ma wayeke. Wayeke mntana mabezosiza amaphoyisa. Sizenze njani masekunjena? Ngoba nje amaphoyisa manje lena. Kodwa mnyana ngizosilungisela mina. Uzophila kwawe. Ngizosilungisela mina. Bazokukhokha. Njengabathi bazo. Awema. Awusami. Awumntana buya. Buya musuhamba. Sizokhuluma solungisa lento manje uyakalaphi? Buya bo. Sure phoza yami. Hey Roger. Nayi mission. Hey. Ha ha ha. Hey, ngidlalile bafana. Yilona lisaka leli uNdlovu angithathela lona. Sure. Ngidlalile manje. Sure phoza yami. Hayi, isikhosi mashe grand phoza yami. Bafethu, manje kusukela manje fanele celebrate. Shayini ibraai. Ngoba ama accountant nginikile wona. Imali vele noyithola kusasa ebhenki. Sure phoza yami, ngiyakuzwa ukucelebrate phoza yami. Kodwa manje sihlangabezane nenkinga khona lapha kaNdlovu. Kwaphoqa ukuthi sidale le nombolo esigcine sesiyidalile phoza yami. Kodwa uRoger ngakubeka esithombeni phoza yami. Hey Roger, landela amahata. Hayi lutho phoza yami. Okusho into edalekile ke phoza yami. Sambile saNdlovu sayishaya ngesaka njengoba dushile ukuthi uyishaya ngesaka. Masifika lapha uNdlovu walikhombe lesaka leli amasho siphephele yolanda lesaka leli abuye acelebrate kakhulu ngila ngibize ngegama phambi kwakho uNdlovu. Hey kanjani ugatshena thi shintshe kuNdlovu phoza yami. Oh Roger kanti ngwena. Hey uzoyilandela lento ugatsheni. Uyamazi ugatsheni shuthi vele usazoyilandela. Ekugcineni ke thina sigcine sibona vele thina ukuthi hayi kuse inombolo isiyasijula. Ngibona ukuthi simcishe uNdlovu, sicishe ubufakazi. Cishe uNdlovu kanjani ukuthi umngane ungaka? Abe sokusiphoqa ke phoza yami ukuthi simcishe lo muntu ngoba ibizobuya isinqanqathe lentsha phoza yami. Ubani idalile inombolo? Awusiphephele sithaka idala. Hayi. Baba bo, siphephele. Hey, baba bona bathi. Unalokho umazona. Baba ngiyaxolisa baba. Ufunisanga njani? Ufunisanga njani lokho lokho? Yazi, yini akujalela inkinga manje? Hey. Umfana kube kuphi? Hawu, yini namhlanje washeshe wabuya esikoleni ezingane ezingakabuyi? Ey mangi. Yini ungi? Hayibo. Unjani mntanami? Uright? Ma ngi yini inkinga? Yini ungi? Ngikhulelwe ma kodwa bengicela ubaba. Hawu! Ukhulelwe? Uyabona ke mntanami? Usantazabuke wantazabuka wantazabuka waze wakhulelwa. Uyabona ke ngane yami? Ngeke ngikwazi ukufihla lokho. Funakala nje kube sesithibe nje. Ngibeke nje kwazi. Awungamtshela ubaba uzongibulala. Cha kufuna ngimtshele. Ufuna yazi babakho ngeke ngikwazi ke ukufihla lokho. Ngiyacela. Ngizifihla impela inkinga zakho nje. Uyabona ke le funa yazi. Manje Nkosikazi. Yebo. Ngingatshelwa ini? Yini lengafanele ngatshelwa yona? Baba kunesikhathi esingakanani osimile baba lemnyango? Nkosikazi kade ngimile la. Lo uyangena uyaphuma la ngimazi wenzani uyamlandela ngazi kwenzekalani. Ngiyodwa ngizwile yonke inkulumo. Hayi baba yikho inkinga baba. Zenzi ngoba wena usuzibona ukuthi usunkosikazi. So ukwazi ukukhulela ingane manje. Kodwa ngangisesikoleni awusaye evarsity. Mntana namhlanje ngiqhubeka mina. Futhi angingabazi ukuthi uyakaNdlovu. Oh mama ngiyaxolisa mama ngiyacela. Uyabona mntanami? Ngiyaxolisa. Ngeke ngeke lento. Musungithinta. Intombazane iqhutshwa abantu besilisa. Nakunakubona phi lokho? Musungithinta zenzi. Baba kwenzakalani? Umsindo wakho wani? Ngiyaqala ngqa. Uyambona lo ndodana? Yebo baba, ngiyambona. Usedlale ngomshini wakhe ingane. Umshini wakhe ingane baba. Kanjani? Hawu, ndodana. Udadewenu ukhulelwe. Angingabazi ukuthi lo sikhothelo kaNdlovu kade ngihambisa ama classes. Ama A classes. Ake kukhulunywe. Ndodana siba Ake kuhlalwe phansi phela. Nkosikazi, ngiqhubela mina ingane yami sala phansi. Ngiyaqabuka kodwa baba. Ayiqhutshwa nje abafazi yami ingane ngiyiqhubela. Ngiyaqabuka. Lungo. Ngena. Yebo Mantuli. Yebo sanibona. Uphi lo mfana wakho? Awu nalo laka kangaka hlalani lapha siphela sikhuluma. Hey mama, ubaba ukhuluma isiZulu nje nawe. Ungumfana wakho? Ukhona. Awumbize phela. Thabiso. Thabiso. Ma, khona abakucelayo. Awu. Sanibona. Zenzi ma kwenzakalani kahle kahle la? Angazi mntanami sazwa khona nama ngakazi. Mantuli. Yebo. Inja yakho idla amaqanda kami. Inja. Hayi anginama ayinayo mina inja le ekhaya sinawo futhi namaqanda ayibo. Kanjani? Asike sithi ubaba udidekile mhlambe ungene ngomnyango wrong. Hey wenkosikazi. Lo mfana wakho ukhulelisa ingane yami uSenzile. Ukhulelisile. Khulele. Awusho ngani pho Thabiso ukuthi usebenza amacala emzini abantu? Hayi mama mina uSenzile akazange angitshele ukuthi ukhulele, angitshelanga ukuthi ukhulele mina uSenzile. Ngakwethu. Lalela-ke nkosikazi. Le ngane ngiyilethe la ekhaya. Ngizoyifuqa kuwena. Ngifuna uyithathe, uyiphekise, uyenze umfazi mawuthanda. Eyakho. Uyangizwa nkosikazi? Ngizwa kahle. Uyangizwa mfana? Yazi baba, lo mfana ukhuluma nawe uphe izinto azeli blue lami. Hey boy, uyalifuna leli blue? Thabiso, Thabiso. Baba. Ndodana. Ngifuna ukuthi ma Zenzile. Hey bamba beqoma nje baqoma inhlanga. Samba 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 mfana umsiphephele. Samba. No yazini baba. Mamela la wena sana. Ungalingi usenze ukuthi sibuye kabili la ekhaya, yazi? Ngoba mfana wami if usibuya kabili la noMntungwa, kosimba bani. And wenze sure ukuthi yonke eshiwo uMntungwa uzoyenza. Ungalingi ebhola ezosinakekela. Awu, chaze usiyanya lo. Yebo sana. Kuqala amaphoyisa. Awungisabisi mina sengakulinga ungisabise wena. Ayizohlangana khona. Shit. Wena ke Zenzile. Manje awusasho ngani ukuthi ukhulelwe? Manje sengibona ngoba bakho bezokugcaluza la emzini kaNdlovu. Awusasho ngani ukuthi ukhulelwe ngoba lento mina bengizoyilungisa kusanesikhathi. Ngiyaxolisa Thabiso bengisale. Isikhathi. Sami, sokungena ngalo. Ma. Bengisacela uxolo ma. Ngizoyilungisa indaba kaZenzi. Hey mntanami yazi nje lento yakho yenzile angiyizwa nje nanokuthi uthini ngoba ngempela wonile nje. Ake ucabange nje kahle engqondweni yakho ukuthi ngempela ufuna ukuba uphile empilweni. Hayi ma. Wakhathazeka into kubendala. Yonke into izalunga. Ngizoyilungisa ma lento. Ungaphatheki kabi. Nje uyangihlupha. Hawu. Pho nje bengifuna ukuthini ma? Oh. Hawu uma uyakhumbula labantu laba bezobulala ubaba la ekhaya ebusuku? Ehhe. Uyazi khona ngixakile ma. Yebo. Ibhulukwe lasiphephelo lifana ncamashi nelo yedwa kulabafana babezobulala ubaba la ekhaya. Awu. Mntana uqonda ukungitshela ukuthi ene lo mfana okade la naye wayekhona kubulawa ubaba wakho? Yabona ma, lo mfana loya uyalazi iqiniso. Abantu abanezono ma kuzofanele bazijezele izono zabo. Hey mntanami, uyalazi iBhayibheli? iBhayibheli? Lithi iBhayibheli ungabuyiseli okubi ngokubi. Hawu ma, usungishumayeza manje. Angikushumayezi. Labantu ma, laba bantu babulela ubaba ma. Labantu batifizi batifizi badlokodla inyoka isemgodini ma. Ngeke ngibayeke ma. Kuzofanele bazijezele izono zabo. Kufanele bakukhokhele lokho abakwenzile. Hey mntanami kodwa ngiyakukhuza. Ngiyakutshela ngoba uzobolela ejele. Imini ozosala futhi asafarishe masuhambile. Ubaba lesikhuluma ngaye. Hayi. Ubaba lo. Ubaba. Hawu mntanami. Hayi. Baba. Hey. Poison. Zithini bolof? Hey wena sana. Ufuna abe ngiyakunquma manje. Usomaqhuzu wena ufuna ufile. Ubani lo somaqhuzu ofuna mina ngifile? Ethula wena sana, singasi kulusisa amadala. Nawe sibari mfethu engena le ndaba mina sana ungangibiza sibari yazi. Angikazi usibari wakhe yazi. Kade kutshela ngale nto lapho. Lalela lana boy. Ngifuna senze i-deal mina nawe. I-deal. Ufuna nini kumina? Somaqhuzu ngizofika ngithi ngikunqumile wena. Angithola. Emese uyanyamalala le ndaweni. Angisafuni ukuphinde ngikubone. Emva kwaloko wena mase usinika 10000. Uthe ufuna malini? 10000. Uyanya wena ngidlulisa. Eh wena sana. Unama option awu2. Eyokuqala ngisuka la ngami ngikubulala uma wakho lo mthanda kakhulu. Esibili uyasinika le mali sihlukana nawe sekuyeka kukuwena zikhethele. Azini Wolof. Kulungile. Lento enisho ngizoyenza before ngihambe la ngizoninika lo 10 blocks. Kodwa ningakhohlwa ukuthi ngidila nobani. Ngugatsheni ngobuya benyathi. Eh wena sana. Ake ngizosithusa la inyoka efile. Gatsheni amasini. Hawu, hey mngane njani bo? Moy, akasaphenduli la. Kodwa basakhuluma yena. Hayi, akaphendula la. Hawu yini manje letha amabhayidi usithelana ngamanzi uzowabulala. Yini manje? Mngane wenze njani? Khuluma nami. Wenze njani mngane? Ngiyana noma Thabiso mngane wami. Hawu, yini ngempela inkinga yakhe manje? Mina nihlekani nina? Uqale wangicentisa igceke wathi angihambi ngesitokfeleni manje usethi angipheke ayingeke mina ngikhathelwe angihlukumeza lo mama. Bekezela konke kuzodlula kuzodlula bekezela. Yabona nje ukuhamba kwaThabiso kungilimazile kakhulu kanti mina ngenzeni? Konke kuyadlula. Zenzi, uba odlisa inkosi yami ngale? Angazi ma ngibonanga. Manje mawuthi awazi uba uzokwazi ngoba phela hlala nawe lebaleni. Mawuthi awazi uba odlile. Ngicela ungisize ngento eyodwa ke. Ngicela ukuthi ungisize uhambe ufuna umsebenzi. Uma ngabe ungawutholi ungabuyi la. Uyazi ukuthi ene indoda yakho isino 5 months ihambele le ekhaya ingabuyi. So ke ngicela ukuthi uhambe ufuna umsebenzi uzuthole. Uma ungawutholi ungabuyi uze la. Into ozongisiza ngayo uzongisiza ngokuthi ushiye umzukulu le ekhaya. Uhambe wena uyofuna umsebenzi. Uma ungawutholi ungabuyi lana. Kodwa ma umsebenzi ngizowutholaphi? Angazi ke, ubuza kumina nami ungibuza nje into eyinkinga ngoba nami angazi uzowuthathaphi. Kodwa umsebenzi utholakala ethawini lo utholakala khona. Wena fa ngabe uyazibonela nawe ukuthi uzokwenza kanjani. Mnganami unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Savasha wena seshona ilanga yini? Hey, inkinga oh ngine stress nje into angazi uzoyibona. Yini manje? UMathabiso ungixoshile. Ngesizathu sini? Uthi nje yena usekhathele ukondlana nami, angihambi ngofuna umsebenzi. Mengawuthola umsebenzi ngingabuyi kwakhe. Yebo, ngoba uMathabiso nje kufanele ukuthi ingane yakhe manje. Ayi cabanga, kona imisebenzi ngizoyithola phi imisebenzi nginqabe kanje esikhathini samanje. Yazi musukhuluma indaba yomsebenzi. Wangikhumbuza omunye usisi wakafika ey'nsukwini efuna abantu abazosebenza. Ngempela? Ya, kodwa kukhona omunye ugele okuthiwa uMbali. Usesebenzela yena wamanje, angazi noma mhlawumbe zikhona nezikhala. Hawu, ngicela umfonele mngani wami ngabe ungisize kakhulu. Ngathi ngizama inamba yakhe la. Sawubona ma. Hawu, indaba ma wangavuma ngikubingelele kwenze njani? Into ebakuthi ngingavuma ukuthi ngixakwe ukuthi mhlawumbe ubuya nale nkinga obuye nayo izolo kanti thina silambile la nengane. Kanti-ke khululeka ma, umsebenzi ngiwutholile. Inkinga nje sisebenza ebusuku. Manje ngicela ukuhlupha nje kancane. Ngicela ungisalele no-Amanda. Ngikusalele no-Amanda, uthola umsebenzi sho sho sho. Yebo ma. Ungadlali ngami. Mina uyangibona ukuthi sixakekile la ekhaya. Uma utholile umsebenzi anginankinga ngizomphatha u-Amanda. Okay, ngiyabonga ma. Shica. Esihlangani sami sobaba. Yakhuleka. Yakhuleka kumdala wezulu nomhlaba nangu umuntu onkosi uphambi kwami. Ngicela amandla ezulu. Ube nami baba khanye konke kucace ukuthi pha. Konke Nkosi ngicela kuwena nginalutho kuphela baba ulithemba lami. Makhosi amakhulu, ndlondlo ezinkulu. Ngisho kunina abakaNdlovu, abakaGatsheni, abakabuya benyathi. Ngisho kunina abakaKheswa kaMnguni, ngapho kanje akhahlelana. Nabakachamane kaWusiyana kaNzama, ngihlanganani-ke kukhanye konke okwalo mntwana. Amakhosi athi uManduli. Makhosi. Amakhosi athi uzofuna umuntu wangaphakathi. Makhosi. Uxakwe intombazana. Makhosi. Siyasebenza ufuna ukuyidlisa. Makhosi. Ibuye ngakwena. Makhosi. Hayi-ke angazi-ke noma uzowudinga-ke yini umuthi makhosi. Ngiyawudinga makhosi kakhulu. Kamina. Makhosi. Ubheka mina ngedwa. Makhosi. Ufake ejusini ebandayo. Makhosi. Ehhe. Umnike leyo wazi uyayithanda. Makhosi. Yazophuza iqele. Makhosi. Wenze kanjalo-ke makhosi. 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 Inkomo makhosi. Makhosi. Makhosi amakhulu. Ndlondlo ezinkulu. Bayede makhosi amakhulu. Thabiso. Phela mina mina fu fu ngikuzwile egatsheni, ngikuzwile ebonya benyathi. Wena wangiqinisa wangigcoba ngamafutha enyamazane. Ngeke ngihlale ehlathini mina njengalesilwane. Ngihamba ngiyolwa impi, bazowukhomba umuzi onotshwala, bazoyikhotha imbheke yomile. Unjani? Ngiyaphila ntombi, unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Hawu yini ndaba sogqoke kanjani? Ntombi ngakutshela ngathi ugqoka kanjani lana? Akasho. Kahle kahle umsebenzi unjani vele lo? Umsebenzi usebenza la uqwayile, sebenza uqwayile nje kahle kahle. Indaba ongitshelanga sonke lesikhathi? Uyawudinga lo msebenzi noma uwudinga ancingwana la. Uzongisiza ukungihambela uyongishintshela ungigqokele ezinye ingubo. Uma ukuthi uyawudinga lo msebenzi. Manje sengizothina ekhaya sengiphuma sengiqoke ngaleyo ndlela. Angihlangene-ke mina okwakho lokho kuzoba kona ukuthi uzokwenza noma ngeke kwenze, awuncingwana lana. Okay. Baba, wahlala wathula nje wathi du, yini kwenze njani? Nkosikazi, ngiyacabanga. Ucabangani baba? Ngikhathazeke kakhulu ngoZenzile. Njengoba nje kade ahamba, selokhu ahamba nje, ngicabanga ukuthi akakabuyi nokubuya nakanye nje le ekhaya, akafoni nokufona. Lehle likhona ingazi kuhleli kanjani. Manje bowucabanga ukuthi kwenziweni baba? Ayi, nkosikazi sengiyazisola manje. Ukuthi ngcono ukuthi alandwe. Impela nkosikazi. Hayi ke baba, mawusho kanjalo ukuthi ucabanga ukuthi abuye baba, bengibona ukuthi ke akalandwe kusenzele kusasa. Lisho liphinde lelo nkosikazi. Yebo baba. Akalandwe impela. Wemathabethe, ubhengi kwenze njani? Ubaba, hayi ubaba kenzi lutho uyaphuza ubaba. Usho ngani? Mathabethe. Kodwa waziwavelelwe Mathabethe. Ingcono ngoba uphuza obhiya. Hawu! Isikali, isikali, isikali. Mathabethe kufuna ukuhlale naye nje. Ngenzeni? Umbonise. Iyashaya leya ndoda. Indlela ehlukene. Iyashaya leya ndoda. Umathabethe. He? Awubambe. Yini uyayo? Hayi ngiyabona. Yimi baba uya ngala kade. Hayi bo. Ngane yakho. Uthini? Hayi bo. Eksebo baby. Hello. Zwakalani la. Ekseko kuhamba kanjani naze nabahle? Siyabonga unjani wena? Wela mkhulu ndlulisa malini? 150 nje kuphela. 150. Yeah. Sho 150. Yeah, 150. Ah no, ayiyekelani. Hawu, futhi uzobona nawe into engikhuluma ngazo, ubona ukuthi indaba ngithi No, yekelani, yekelani ngeke 150. At least 100 ke. No, I said yekelani. Khululekani. Ish. Umsebenzi wakho-ke namhlanje kuyabheda. Hayi kakhulu obvious ney'moto ziyadlulela nje. Akusekho nje yodwa nje othengayo-ke list. Buka oh nangubhuti mhlawumbe angasizama. Oh uyamthemba kodwa lo? Lo hamba ngenyawo. Hayibo. Ngiyalingwa yini? Kuyahle kuhle kani? Thabiso. Kwenzakala la ngesikhathi. Segqoka kanje manje. Thabiso ngingachaza. Chaze ngichaza amasimba. Oh, sengiyabona manje. Leli khekhe leli sekuyilo mphakathi eh? Cha Thabiso akuyona lento ecabangayo. Ubani manje Thabiso? Hey, zamthula kanisifebe. Otherwise uzothusa izinkeli sizwana ngijwayele kabi mina. Njengamanje wena sambe. Ngithe sambe. Ngiwe sambe. Uya. Uya. Abahambe bahamba sisala sincenga. Sala ke ntombi. Hawu. Uvela futhi lo. Uqhamuka ngempela. Kade ahamba nje singasamazi lekhaya. Kwenze njani ngempela? Hayibo. Ihlola. Yazi ma. Yazi ma niyangiphambanisa. Yazi ma niyangihlanyisa. Ikhanda lami livele nenze, vele ngenze ngibe crazy. Ngani? Ababa ma labo sofa. Lo muzi lo okabani? Iyona ndlela ma ombonga ngayo ubaba le ukuthi udayisa umuzi wakhe, udayisa nempahla kababa. Wena uqhamuka phi uzozibuza yonke leyo mbuzo oyiqhamuka ngoba angikwazi mina nje le ikhaya kade nje ngagcina kade sasikufuna. Uqhamuka phi uqhamuka usuthetha nje? Wema uthi bewazi Uthini? Ukuthi uzenzile udayisa ngekhekhe lendiva. Umahosha lo. Ubuwazi ma ukuthi uzenzile udayisa ngekhekhe lendiva na? Bengingazi mina ngazi ukuthi uyasebenza lo mantshingelane bengingakwazi lokho ukuthi uyadayisa ngomzimba. Hayibo. Hayibo. Ma musucabanga kahle. Musucabanga kahle ekhaya ukhona mantshingelane ugqoka kanje. Agqoke kanje mantshingelane. Ayi bengingazi mntanami ngixolele. Yabona ke manje ngamanje ngimhambisa kubo uyahamba akakwazi ukuthi angahlala enze lemkhuba emzini kaGatsheni umuzi kaNdlovu fana ahambe ayoyenza lemkhuba kahle kubo. Hayi akahambe mntanami bengingazi mina akahambe ngempela nami ngeke ngihlale nomahosha lekhaya nje lekhaya indaba amahosha siyisebenzi akahambe nje ngempela yekubo. Zohamba unje noma uzoshintsha? Ngizoshintsha. Angisheshisele angisheshisele. Ngisheshisele. Yebo ngenani. Hawu, zenzile mntanami. Hawu kade Kanti uRoger kamulalanga lo mfana Gatsheni. Ngoba ngithi wafa nje lo mfana. Ngajabula. Wezenzile. Uma lo mfana uhamba naye la emabaleni ami. Ngoba lo mfana ngakutshela ngathi angimfuni. Cha kanti ke we baba ulethwe yimina njengoba ela ekhaya nje ngoba imisebenzi yakhe ayisingikhathazile mina. Singikhathazile. Sebenzi Yabona lapha baba umuzi kaNdlovu lapha. Ngeke ngihlale nomahosha emzini kaNdlovu. Umuzi kababa lo. Njengimlethe la usedayisa ngomzimba lo. Uzenza. Hey! Wena usuthatha ingane yami. Wayenza umahosha, wayidayisa umzimba. Nkulunkulu ndini. Wena manje uthi uyiletha la. Ayihambe nawo. Mina ke nje umuntu engimzwelayo nansi ingane yami. Uyakuthanda ubaba azinani yezwa. Ungesabi ngizobuya ngizokubheka uma futhi bevuma. Kusho ukuthi kuzomele ngihambe. Lela. Hamba naye usenzile. Mthathe. Mthathe. Angimfundisanga kanje. Uthi abe umahosha. Wena umfundisile. Hamba uyomgcina. Hamba naye. Wow baba, like seriously? Mhlawumbe kube bewukhona empilweni yami sonke lesikhathi mhlawumbe ngaba ngiyena umahosha. Sengikhathele mina ukulalelana nani ningifake ehlathini. Uyabona ke manje nizolalela mina. Angiyindawo ngizohlala la. Makubiza ukuthi ungibulali azilime ziyetsheni. Phuma isingisi. Like seriously? Lalelani ezenzile. Angikufuni ekhaya. Angikufuni. Wemfana. Ubheka umgcini. Siphephele. Wo, oqhuma lapha. Nkosikazi. Yebo baba. Uyabona ukuthi lapha kaNdlovu kodwa bayonile lengane yami. Uyabona ukuthi sayisa kanjani, sayidelela kanjani. Yebo baba ngiyayibona. Kodwa hawu baba. Wakhuphuka nayo nje ingane wakhuphuka nazo nje wathatha ingane nje baba phela kanti usukhohliwe ukuthi bese kuleyo nkulumo ukuthi kufuna ingane ibuyele ekhaya. Nkosikazi. Usingonile ngohahamuzi. Ey kodwa nkosikazi uyangidina lo mfana kaNdlovu. Songidina yena ngiyacasuka impela. Yebo baba. Mangibona yena ngithuthela kabi. Nkosikazi. Njengoba lo mfana kaNdlovu ethi lengane sinemkhuba emibi exake kangaka. Sayidayisa ngomzimba, sayumahosha. Sizoyima kanjani? We baba. Luphelile uthando lwalengane yethu. Kuphela uthando umuntu uma sesekuphela uthando lwakhe uyamchofa umchofa umchofa umbeka amabala. Ayikho leyo. Hawu, nkosikazi usho njani? Njengokudena. Hayi, kulungile nkosikazi. Mina ngizoke ngizame ukuthi ngihlale nayo lengane yethu. Hayi, kulungile nkosikazi. Awuyibone nkosikazi, awuyibone. Inkinga inalomfana. Thula thu thula mntwana, thula sana. Thula umama uzobuya ekuseni. Thula thu thula mntwana, thula sana. Thula umama uzobuya ekuseni. Mntanami, ngiyaxolisa. Ubaba wakho ushiyile, ubaba uthe akasangidingi la ekhaya. Ibingekho enye indlela ebengingenza ngayo ngaphandle kwale engingenza ngayo manje. It's the only solution I have. Ngixolele mntanami. Thula thu thula mntwana, thula sana. Thula umama uzobuya ekuseni. Thula thu thula mntwana, thula sana. Thula umama uzobuya ekuseni. Thula thu thula mntwana, thula sana. Thula umama uzobuya ekuseni. Thula thu thula mntwana, thula Senzile. Qonqo Senzile. Hayibo Senzile. Senzile. Hayibo. Kwenze njani bo? Hayibo. Wababa. Hayibo baba. Baba phuthuma. Kwenze njani nkosikazi? Hayibo baba phuthuma uzongibukela. Hayi bo Nkosi. uNkulunkulu wamphuthume baba. Hayi bo, hayi bo ngihlola mina. Ngihlola mina ngibona. Awe baba kubiza ungcono i-ambulance. Maye. Bolovo bami, ekuseni mjidi. Kanjani? Ekuseni mjidi esithini, sisakwazi uphuma ngapha kudala sikufuna. Angidlali nibolovo ezinye izinto ezimbili mfethu. Ngangikuyona mfethu le ndlela. Zafika mfethu, zathreatenisha mina mfethu. Zangitshela ukuthini? Ukuthi kufanele nginyamalale mina mfethu kule ndawo mfethu. Zathi mangenjalo, mangakwenzi lokho, zizobhodisa mina, ziyobhodisa ioledi mfethu ekhaya. Zademanda 10 blocks mfethu. Mfethu, ngayishova mfethu. Ekuseni, abakuphi labafethu abadala kanje abangacoli kanje? Omunye wabo wakhona khona le ndaweni usiphephele igama lakhe and ngiyasola ukuthi njengoba betha nginyamalala bayazi ukuthi ngizoba yingozi ngoba ibona ngathi ibona ababhudisa ithama labo lova. Salindeni Mpontwana, asiqede ngalabantu. Sisenze njani? Ekuseni sikhaleni kubona labo lova, ihloma ihlasela senikubona. Asenikhona labafana bambile bambekisa amathuluzi. Zithini bolova? Sapholeka kanjena mfethu ku Friday. Mfethu ungayisho mfethu indaba lelihlanu. Sathi nakhona umuntu besacabanga mfethu singatholaphi iqaphi sikozithola kancane mfethu iyayibona le ndaba lelihlanu mfethu. Emajitha, niyabona lapha enzansi ukuthi naba lamajitha kade sasusiwafuna madoda ezithela. Ekuseni bafethu sazi wena uqondile mfethu labajita lawo. Yabona ke manje balova labafana laba sekufanele bajezele izono zabo. Yazi uzokwenzani mfethu into ozoyenza? Ngifuna mfethu ushaya imoto uqonde ngqo kubona labafana one time. Ngesikhathi mfethu ngesikhathi lo mjisa mfethu eshaya imoto into ozoyenza wena uzophuma la uveza inganono ubaqhumisa ngenganono one time iyehla imoto ubaqhumisa ngenganono emadlebeni one time uyaqeda ngalabafana labo. Ushaya emadlebeni inganono mina ngizophuma la ngishaya uphawu note ngenzelani? Ngenze ukuthi labafana ngiqhamuka emva kwabo sibavalele esente. Ngesikhathi sibavalele esente bazothi bayabalekela inganono abayizokwena bese bazithele kumina bese sibaphambanisa nezulu labafana sibaphendula idlozi one time. Kanjani majidi? Aphezu kwabo. Asikhaleni kubona bafethu. Ngabhayizi. Showcase. Sivele nginamba nje ntwana. Ise, sebedala unakanye kanje labafethu. Ekuseni ungaxiki siphinde sakubona namhlanje usukulapho mfethu. Asiphezu kwabo. Esiphezu kwabo mfethu ntwana. Ngcono ngoba kunembi ingale. Sisakhala kubona ungaxiki. Asiphezu kwabo ntwana. Siphezu kwabo ungasabi. Ngaphela umkhokha manje. Angisho usizobaba wena. He? Ngidubula njengamanje. Wena usana ufunani lo? Ngoba ngathi nyamalala nje. Ethula wena uzokusakaza ubuchopho nje manje udubule manje. Yona ndlela ngibonga ngayo le wena sana. Ngoba ngathi nyamalala. Akukhozi inyane lendlovu ladliwa zingwe emagqedane kwaphela kanjalo. Nabulala ubaba wena msila wakho. Zikuyafika amashobane shubile Mntungu. Shubile Mntungu. Le ntsha isengenkani ifuna ukusiqashula. Le ntsha ibuyile le ntsha zayo. Oh. Ngiyabona Mntungu. Le ntsha ithuthele. Uzenzile. Uzanda kubulala ingane yayo lapha. Mntungu, ingakho senjeni Mntungu. Ikhona. Uyazi uRoger kade akaqede ngale yakhe. Awu Roger. Yes. Roger, Roger Maqhoza. Uyabona mina usubasalile. Ngiyabona Somaqhoza. Nginake shobile. Ngaqeda ngale yakhe. Akithi ngiqedile Somaqhoza ngale nja liyangazi asinda kanjani le nja. Uyazi Roger. Umsebenzi yahlula Roger. Ngasho usayibhekwe inhloso leyo Somaqhoza le nja ngayishiya ehlathini ngithi ngibulele le nja le. Hey besithosa ugode labantu ushunqa le. Shubile, ekushubile ntwana. Hey majini. Kwenziwa njani lokunje? Khona namhlanje. Vele sibangene sibaqeda. Gatsheni ushiye Mntungwa. Vele ngasho ngathi yohlangana naba. Entile Mntungwa. Angifika ngayilekile. Ngizamzudana. Ngizamzuhlisa amahleza. Kuyokusiza utshane izintsha zakho zishipha ngikwazi. Komsebenzi kanjalo. Msatshiwe bafana. Sho Mntungwa msikazi. Mntana, siphephele mntana. Mntwana yami. Wena yazi ngavele ngabona Mntungwa ukuthi wena ona wonke lo mshikashika Mntungwa. Ngisho Mntungwa ungizonda kangaka. Bafana bami njenganokhali wamandiya niyababa niphuma endlebeni. Yazi ngiyaphoxeka Mntungwa ukuthi ikhehle khehlekile njengawe ingaba nobukhonyovu kanje. Bulela ithanga Mntungwa namhlanje nginaba kungenxa yakho. Yabona-ke Mntungwa njengamanje angizile uzohlamba la. Kuzomele ngidubule wena bese ngiyahamba ngiyodubula isifebe sakho ngoba sizwile nokuthi isona sibulale ingane yakho sisicishe nengane yakho. Angizile uzohlamba. Athi ngiyanibhora majitha. Athi ngiyanibhora majitha. Sekuyisikhathi sokuthi kwenzekeni kuphume isidumo sokuqala. Yabona Mntungwa okunginyanyisa kakhulu ufike wabhodisa ithanga bese ubhodisa ithanga waqeda ukubhodisa ithanga wahamba watshela lezi nhlama zakho lezi ukuze sami ziyodubula mina ziyodubula mina zafike zangadubula zadimanda 10 blocks zabeza ngitshela ukuthi mina angibaleke awunangazi sekudayisa thandaza sekile sekile ngizomele ngidubule nje yodwa njengamanje phinde ngidubule enye nonke nilusisa amadada nonke niphenduka amadlozi emakhaya nize niwavikele bafana bami nize nifike emakhaya ya wena sane Ya. yamazi gogo wakho kwakho Amazi. oh kunenkanyana lokhu afisa ukumbona Hayi ngiyafisa ukumbona. Dubula wena sane Dubula, hlabufa mina. Angithi awusabi ukufa wena. Soqedana saba kumusha kanje. Angithi awusabi ukufa mina. What next? Usekho nomthana. What next? Pole pole mntwana. Ufuna lahlala umlabalaba. Ufuna hlala igame mntwana. Emfezo lezi kufanele zife. Kufanele zife zonke. Ngawona kufanele bafe bonke labantu. Sithembisa mntwana. Le game imnandi kabi. Bese kujabulela bonke labantu. Ngiyizwa leyo nto. Futhi. Futhi lani. Mina. Mina. Hey, angilingi. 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 Thamshaya. Angilingi. Sheshisa bro. Edubula le wena manje. 5 4 3 2 Ayinesibindi le ntwana, ayinesibindi, awunesibindi boy, awunesibindi boy. Awunesibindi. Wabulala ithama lami, noma usubulala ithama lakho ayo usibindi boy. Ewabulala bathi ngiyabona le nhlavu le. Unike leso sibhamu. Ufuna unike esakhe. Ayabaqeda, ayamthitha abaqeda. Wabhodisa ithama. Lenhlavu le ngikhiphele ithama mfana wami. Ngakutshela boy, ngathi iy'nkunzi ezibili ngeyihlalelani esibayeni esisodwa. Zohlabana, zohlabana amalunda. Kuyobonakala ukuthi yibe yogoba ubhondo. Namhlanje lakushonela mfana wami. Oh, bafika thandazana. Sikhonzele. File nenja. Simphele. Njani mngani wami njengoba uphuma esibhedlela nje? Eyi ngiyancenga mngani wami akusafani noma kusakhona nje phela lokho. Wena unjani? Ngi-right mina. Manje uriske ngempela nje ngempilo yakho. Eyi kodwa ngangizokwenza njani? Oh. Futhi nalo msebenzi wanginika wona phela iwona wangifaka enkingeni kakhulu. Uthabiso wangithola khona phela ezengixoshe ngisekhaya. Ekhaya bathi abasangidingi, ayingekho-ke enye indlela engangenza ngayo. Manje ngempela nawe uyibulala ngempela ingane Thabiso. Ucabanga lapho ngine-stress njengamanje nganokuthi ngenze njani. Ngicabanga ukuphinde nje futhi ngiyibulale. Noma ngibaleka bo. Uzoyaphi? Angazi nje oh ngizotravela ngiye la engaze ngithole khona nje uThabiso. UThabiso isigelekeqe ngathola ngilapha. Ayi. Kodwa uThabiso phela uyangithanda. uThabiso angeke mina ngibulala. Yes. Ngazile uzokuthola la. Thabiso, Thabiso ehlisa umoya Thabiso. Hey, awuzama ukuthula wena. Awuzama ukuvalela embobeni yakho eParish. Ungalidli iqasa engaphakelwa. Okusiza ukuthi uphume njengamanje. Thabiso ngiyaxolisa isandla sami ngiyaxolisa. Reni ngiyaxolisa. Bezibulo lami. Ewuthunjana wami. Thabiso ngiyayona nkosi yami. Thabiso wenzani? Ngiphucile. Ngiyaxolisa. Bengimthanda inhliziyo yami yonke. Ngiyaxolisa sandla sami ngiyaxolisa. Ngiyabazonda abantu abangenza kabi. Khona manje uthe ithama lakho nendodana yakho bahamba baye lapha ekhaya bafike babulala ubaba. Bengingazi Thabiso ngiyaxolisa. Ingakho-ke ngiqedile ngapho sengizoqeda ngawe manje. Ubulela ubaba. Uyinja Thabiso ngiyakuzonda. Ngisho biza mina kathi ubani ngisho lo biza mina kathi. Biza mina kathi wena. Uzongiyekelani? Uzongiyekelani? Ngiyacela sine. Uzokudubula ngoba. Manje ufuna ukusibulala sonke ekhaya. Futhi ingane yami la ikhona inakekelwe ubani? Ngiyaxolisa. Ibisencane kani. Sasi la ikhona inakekelwe ubani? Somele kuphambanise nemvume. Ngiyaxolisa Thabiso ngingayenzi leyo nto. Sawubona mama. Mama ngiyaxolisa ngalesinqumo engisithathayo njengamanje. Ngiyazi ukuthi ngikuphoxile kodwa lesi kuyisinqumo sami. Angisakwazi ukuphila emhlabeni sengimoshe kakhulu. Usiphephelo ubaba wakhe uzenzile babulawe yimi. Mama mningi imphefumulo engiyikhiphile ngenxa yenhliziyo embi nebuhlungu eyenziwa ngabantu. Ngiyazi ukuthi mama ubuzongixolela kodwa ukuphila akusangifanele sekufike ekuthenini iphele impilo yami. Uma ungikhumbula ziyokusiza izithombe zami, uyothi muzibuka bese uyangikhumbula bese uyakhala uyazidelisa. Mama, sekuyisikhathi sokuthi nami ngihambe ngiyothetha amacala ami. Mama ngiyaxolisa, uze ungixolele ntombi endala, uze ungixolele ntombi kaGatsheni. Ngiyaxolisa, ngiyaxolisa.